Insipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahluphekile wona wesondela. MC Polobaso Andile wakangcobo kusikhola khona sikamabona kude wakho Siyaviva TV1. Please don't forget to subscribe and show ukuthi subscribe ube ingxenye yalolu hlelo. Dr Mhlanti asikubingelele sikwamukele ku Siyaviva TV1 bese sikuphi ithuba lokuthi ubingelele abantu emakhaya. Angibongelele bonke ababukeli nebalandzeli emakhaya mavenonke Swaziland, South Africa, Botswana, Lesotho, overseas kanjalo ngibingelela umzala nomncane. Asibonge dokotela bese singena sigcila ohlelweni lethu olujwayele ukuba khona njalo ngelanga la ngomgqibelo ngesabatha ngo-7:30 ntambama. Wena othe wasibukela njengamanje siyakwamukela futhi wazi ukuthi kusekhaya wamukelekile zizizwe noma zizwe ufudumele. eGoli ngiyazi ukuthi abantu bakhona bemthanda kakhulu Dr Mhlanti. Cape Town nakhona futhi ngokunjalo Eastern Cape, Western Cape, North West, Free State, Mpumalanga. Sisuka ibheke eSwatini isha uboloko. Swatini yonke kwelika Mswati nganisa ukuthi siyabingelela kwelika Ngwane. Sanibonani cha inkunzi yeni le ingwenya yeni le ilapha nje namhlanje izokhuluma umsebenzi ufunde yawuthatha yayiqhaja yangena kuwo yabizwa uwo eSwatini. Dr Mhlanti namhlanje ngifuna sikhulume ngento emqoka. Yini onayo engasiza umuntu othi yena unenkinga yokuthi lapha hamba khona ichada uyathukwa uthiwa umthakathi noma ubonakala ngathi unesicefe noma uyanuka usezwasola isichitho esatshalwa kuye akukho la ncinywa khona kwafika yena nje kubona umistake. Yino nayo engasiza umuntu ozibone nesikhwakhwalala enebhadi eneshwa akulungile ukuthi asondela kuyona. Mapholo unenduku yami nokuthiwa yisutanzikela. Le nduku le inyore ngisita ngayo umuntu uzothola ukuthi uphethwe libulawo noma lo muntu unesidingo noma lo muntu unesinyama. Yes. Okay, ongangokuba uthi nanoma ngawumuphi umuntu ozibone negazi elimile kungalungi lutho la afika khona uyaxekwa akeze kuwena ikhona le nduku. Ikhona le sutanzikela. Okay. Ahlabele phambili ke dokotela sibuke umuntu onenkinga yalolunyawo olubizwa ukuthi unyawo lwendlovu. Unayo into esiza umuntu ononyawo longaka ubhazabhaza oluvuvukalayo. Ya kunesithi mapholo bale khona. Ngiyafikela umuntu wemlekete ngimkhothise noma ngimgcabe. Hayi leyo sithi. Okuyinsiza engakwazi ukumsiza ukuthi lolunyawo lubohle. Yes, kushalo lento wayijomba lo muntu noma bamthumelela noma wayihabula. Okay. Yes. Akubabaza dokotela ngomuntu ongena umantombane kuthiwa uphithanelwe ikhanda noma kuthiwa uyahlanya. Uyamlapha ngempela umuntu onaleso simo? Ya mlo njalo mapholo bangamsitha ngifike ngimhlalise nje ngimbuke ukuthi lento iqhamukapi isakhiwo noma kuphambana idloti. Kunomuntu owathatha isigubhu ndawana thila sisebenzi ufuna ukuza naso kuwena ngabe uvumelekile mayeza naso unaluphi usizo kuleso sigubhu sakhe? Ngilento mapholo balesitawukhuluma ngayo ngalelinye ilanga. Hayi lamhla into yokuhlala phansi njengoba ngihleli. Into yokusebenza. Ngoba ungayilanza into yemali, uyilanza into yokuphila. Uyilanze into yekulapha. Uyilanze into yebhizinisi but kuyafuneka ukuthi uthole into ehlala phansi. Kunebantu nje lothola ukuthi ukuhlushwa amadlozi uthwasile but usavukela kamlombi. Loyo muntu ngifike ngimnike lento ehlala phansi. Bese ngimnika into yokusebenza sengimakhela into yemali. Naso sigubhu ngifike ngisibuke ukuthi lesigubhu lesi sidonsela yena lo muntu noma sidonsela yagobela wasaka. Ngoba sigubhu sikanje ngakwakhela mina ngibone sinehlandla lenkulu sisebenzele mina singakusithi wena. Dokotela ukhipha indaba enkulu man. Kuyenzeka umuntu afike enyangeni imnikeze isigubhu kanti iqonda kahle ukuthi ngeke vele simsize siyosiza ugobela wazi. Sawudonsa la khaya. Yemadoda. Ufana sekuthiwasela umuntu uyathwasa athola ukuthi imfihlo ogobela kamningi kuyigodlela. Yes. Nakabhonga endloti lokwana lokwachela bhunyisa lekakhageza futhi afaka ikhongwana bekathi igubhu nanana athi magona awashise ilanga zethu tongena abantu nemali lakha bangene bekagobela.
Yemadoda. Hey. Bese ngiyakubuka ukuthi angihlonipha yini ngoba lo umuntu uyanika indlo bese akasahloniphi. Yemadoda. Bese uthi ke hey angisale ngithula ke so ukuthi ibonele lento icala kumhlupha uthole ukuthi yathi siwahamba kanjani la ngingeka sabuye. Bonke abahlangabezana naleso simo noma leyo mbibizane ungabasiza ubathini wena dokotela umhlandi? Yebo ngibuke le gap la bese kumoshakale kanganani sichibele bese sesakhala indlela. Okay. Dokotela asikhulume nje indaba enkulu. Umama thizeni noma ubaba thizeni kusasa bayodivorce ngenxa ukuthi abasazwene noma lo munye usekhathele omunye. Ungayibuyisa uyithini indoda yomunye noma umfazi womunye? Ngabe umuntu asebahlukana abano 6 months noma abanonyaka noma bakunesikhathi esingaphezulu kwaleso noma izinsuku nje ezimbalo noma ungakuvimba kanjani ukuthi abantu beze behlukane? Likhaya amapholoba liyabethelwa liyaqiniswa ngiqala lapho. Okay. Indlu nawe yakha uyayifulela nawe uyifulela usuke ushayela sitoma ngifika sangqotho noma ngifika umoya ingahambi. Likhaya uyalibethela moya indvodza njalo mangena umnyaka noma nakushintsha isizini likhaya liyabethelwa. Ukuze kuthi lo mama atohlonipha le ndvodza nale ndvodza ihlonishwe ngomfati. Uyabona ke ngoba umfati la ngabe le ndvodza ayikabethelwa. Le ndvodza itawukonya ihamba ishiya ikhohle ethi ishiya umfati le nebantwana. Uyabona nemfati ngaba kabethelwa la khaya utawubona egedeni izinkuphu utawuvuka mntvombala agcekeni kanti umfati la ngabe lelikhaya libethe ngona kubethelwa likhaya lifakwa ikhongwane liqiniswe bese labantu bayagezwa bese nalabantu bayaqiniswa. Obese kwenzekile ke ukuthi sebebe noqhekeko omunye usehlala le eNyukhasela omunye uhlala le eMpumalanga kodwa oyedwa uyafuna kubuyelwana kodwa akusekho lula umama mayemfonela umtshela ukuthi ayehlukana nami wena efisisha ukuhayiza kuba ngathi khona ayizwayo esetshenzwe kuye. Uyakwazi ukumbuyisa umfazi womuntu noma indoda yomuntu? Uyabuya amapholoba kodwa ke lapho amapholoba kusuke kungasasilo likhaya nangabe lomunye le sekuphelele umthando. Yes tilwane likhona letifike sichaye umuntu uthi imhlanyise abuye but nasabuyile lo muntu la siyafuneka lesikhongwane sitawuhlalisa nomfati labaleni. Bese nalikhaya yakhiwa liqiniswe fana ibhizinisi nayo iyaqiniswa. Ayibi nje ibhizinisi kutawendeka nje ayikho into lengamani ifaka imali nje. Dokotela unawo umkhovu? Hayi nemafutha awo dokotela nemafutha nentsambo angaka kafuyi. Unamafutha wonani? Nentsambo lawo. Nethambo lawo. Yeah. Okay. Uphiyano nawo? Nemafutha nakhona. Okay. Kuletilwane nje vele nginala mafutha kuphela. Oh yes. Nala mathambo tona mbamba cha nakhona ngiyengivela ngabe bangani bami bathi hayi ukhona umgovu ngalagiyani ukhona umgovu ebush ngalapha kubumbuzini kanjalo nangala kuboswatini kanjalo bese ngithola lamafutha emajaya ngiyela ngiyabeka. Okay. Sengakha ke leti indoda ekusebenda labantu. Yes. Dokotela uyathwalisana ngesithwalo senyonga? Hayi nyoka ngisebenzisa amapholoba. Yeah, okay. Cha. Umuntu owathwala ngayo kodwa ongasafuni ngoba iyamlala too much. Imenza into ezingakahle. Umsiza umthini njengoba nawe inyoka ungayifuni kanje? Hayi ngiyamgeza lo muntu sambe silahle lento siphambanise ngoba mina before ngibe inyanga ngibe umprofit kakhulu ngisebenza kwalo ukukhipha into lenimbele emagcekeni ebantu. Okay. Yes ngifike lo nkohlakade bese lo muntu ngamgeza ngimthathise kahle indlela ngoba lokhu uyothola ukuthi sekukhoshiswe ngisho lobudloti la mtimbeni walo muntu. Yes sekubusa nje kona. Manje lo muntu akasakhona uyilawula lento angeke silwane usilawule na usifaka endlini. Hey sokumani ngani zakwethu nami dokotela uyabona lana ngiyabheja cishe uyezwa uma imibuzo ikhafula amalangabi uyibuyisa ngamagabade anamandla kangakanani wena okwakho ukuthi njengamanje manje ushaya ucingo enombolweni ethi 083 885 4017 4017 mawungamtholi kuleyo nombolo shaya kulena +268 76 95 13 92 asiphindele yaseSwatini dokotela +268 76 95 13 92 kune problem abantu abanayo ngifuna ukukhuluma nawe wena waseSwatini isiphi isidingo sokuthi uzusuke eSwatini uthi ubabele KZN noma ubabele eNingizimu Afrika noma ubabele kwelinye izwe ekhona umuntu oqeqeshiwe nonobuchopho obubanzi
ezintweni zamakhambi nokuthandaza. Nangu Dr. Mhlanti ngithi mina intuthane yayibulala indlovu. Uze umuntu ungambuka umkale ngamehlo njengamanzi ophuthu. Mnika ithuba enza into bese umjaji eseyenzile. Ngoba inombolo yinye ithi 083 083 885 4017 4017 uyafona noma uyawathamba kanti futhi ungamthola kweyaseswatini ethi +268 76 95 13 92. Dokotela usebenza ngazo zonke insuku. Usebenza onke malanga nangisekhaya kodwa na ngisebenza ngicile Saturday bese Sunday ngisebenza ntambama kuphela ngoba ngibuye ngithandazise. Okay, la abantu abafuna ukuzokhonza nawe balashwa mahala. Hayi yangoprofit esondweni bamahala ejana sesingaphandle sesingena lapha. Kangena ubekeni uyayibeka imali ekuhlola. Kangena ubekeni. Ayikuzwile. Ngoba la esondweni kangena nonke ngala kangena ubekeni. Suka. Bonke abafuna ukuyongena kangena ubekeni. Inombolo yinye ngani zakwethu eyase South Africa iphinde ibe yinye eyase Swatini ake sicoshe futhi le yase South Africa ithi 083 885 4017 sigijime siye Swatini +268 76 95 13 kube intokozo enkulu dokotela ukuthi sibe kanye nawe usiya Viva TV1 nangokuzayo futhi siyojabula sife mawuphinde wafika wazi ukukhuluma nesizwe sikaMthaniya. Mina ngikwazi ngawe uManconywa esaqala angikushiye kanjalo siyabonga kunjalo. Abagulayo nabahluphekile bebasondela sondela emkhunjini yaloyaphanizo yimsipho lomunkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla abagulayo nabahluphekile wona wesondela emkhunjini yaloyaphanizo yishiteli mhlobo uNkulunkulu wamthwesa amandla baba wamthwesa amandla wona wesondela sondela emkhunjini yaloyaphanizo uzophila. Webabiyamba lenqola yeyigibela umkumbikano wa nawe sondela emkhunjini kanowa khonuzo kunolo muntu angeke ulenze lutho isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala